Iyangane zakwethu kuphi nakuphi la kufinye khona lo mbuso njengamanje ngiyakubingelela okubingelela uyena uMathindi wacebisa intombi zomqhamela amahlakha abanye baqhamela imali thibazi ngana kwethu ngabe uthi kubekho lokuqala la ngicela wenze kulungile press subscribe button ushare uphinde comment wenze sure ukuthi uyalike ukuze njalo mase kufaka ama video kube wena oqala uthola notification. Ngane zakwethu namhlanje ngithi le ndaba kaBhaka noGwajo nomkhwanazi asiyiqede. So as much as sizoyiqeda ngifuna siphume ne-solution sonke. Akhona ama-video la ngokulandelana kwawo. Mawukuthi ubungakayiboni futhi umuyela la ku-description ufike ucheck ama-link noma ungene nje kuma-video wami uzowabona ama-video ngokulandelana kwawo. uGwajo uveze ukuthi yena noBhaka abakaze bexhumana. Into wayenza nje ukumfonela Mfusekise ngelanga wamfusekisa ngalo. Njengoba ke uBhaka wayekade ethi akhishwe iskesh. Mumva nje sengizwa uBhaka mangabe senza live wasenzela into elula kakhulu wavele wadlala i-voice record yakhe uGwajo ekhuluma naye. Before uBhaka akhiphela ama-video. Uyabo? uGwajo uyasho ukuthi hey abantu siyabadida ngempela lesi sketch ekuyisona esisenzile. Uyabo? Lento ke ithathe uyibuke nawe ngeso lakho njengamanje. Kufanele uBhaka ethi sketch lesiyana. Kufanele futhi noGwajo angaphiki mangabe etshela ukuthi sketch ngoba lento le i-voice record yakhe ikhuluma noBhaka ikhona. As much as ikhona injalo lento le asiyibuyise siyenze ibelula. Angithi kade kutrenda lento kaMnyove ukuthi thatha lento. Uyabo? Ayinabungozi. Bona base bethi beveza ukuthi umuntu othathe lento ubhekana nobungozi obungakanani. Uyabo? Bebekuvezela noma bekwenzela umqondo osobala ngokuthwala. Ngoba abantu abaningi bebesuggest ukuthi uMnyove nje wethatha lento usho ukuthwala. Uyabo? Izeke noma kwagcina kuvela ngendlela ezihlukene ukuthi kahle kahle uMnyove akasho ukuthi ukuthwala no okufanele kwenziwe nomani. Thatha into ezokusiza seduze kwakho. Uyabo? Leyo sketch leyo video yaphuma kulezo nsuku kusatrenda leyo nto. Angibulali ibhizinisi labafowethu angingeni futhi kulona kakhulu kodwa ngikulento yokuthi uGwajo akamusa ukuphika into ayibonayo noma ke into esimenze izinqa zahlala obala ngoba njengamanje uBhaka uyidlalile iVN ngizonifakela yona ngasekugcineni emothi khona ongakholwa noma nisho ku-comment section ukuthi cha thina asikazi simusa uGwajo esho leyo nto bese ngiyanifakela ivideo ekhuluma uGwajo ekhuluma noBhaka. Njengamanje ake sithi Gwajo mfowethu ivideo yakho ngizwile nawe uyihlangula ngendlela oyihlangule ngayo usho ukuthi wena ulanga wamfonela ngalo uBhaka wawumthuka njoba wawumthuka futhi ngoba nakho ayikhulumela into ongayizwa kahle. uGobhaka useke wakufonela efuna na-advertise makhanda nikhanda isketch wena wanqaba wathi mekubiza kwakho wambuza wena ukuthi uze nabafana beNyoni TV yini. Wathi uBhaka cha uzawedwa njengoba kushuthi wayefuna ukukushutha noma wayefuna ukwenza whatever le wayefuna ukuyenza. Uyabo? Uyama uBhaka kasiyona inyanga uDr 2+2 wakhela inkosi nomkhwanazi wakhela inkosi wena Bhaka wakhele yiphi inkosi. Alright. Qala angazi okay ivideo kaBhaka ngilalele emva kokuthi ngilalele ivideo kaGwajo. Then sengiyabona no man. La senziwe impatho and siyashaya yabo. For social media right for content lento eyenziwayo. Kodwa ngani zakwethu abantu asebebuze kakhulu ukuthi i-content lena kuluva noma azithini. No bafethu such a content everything yenzela ku social media content. Yabo? Enye into social media wenza imali ngokuthi abantu befaka ama-video. So if kuukuthi asiwafaka ama-video noma abantu abafaka ama-video abezokwazi ukuthi bekhiqize imali. uBhaka une-YouTube channel. Abafana beNyoni TV bane-YouTube channel. Uyabo? Baphinde bephushe futhi nako Facebook njengoba sazi ukuthi uFacebook uyakhokha no YouTube uyakhokha mangabe usumithe ama requirements akhona. So kumele ukuthi abantu behlale be-entertained ngoba indlela okusetshenzwa ngayo u-social media wakhela ukuthi abantu bebe-entertained and belibaziseke ekuthenini bafocus kuleyo nto. Uyabo? So as much as kunjalo yonke ke into eku-social media isketch. Uyabo? Bese kuhluka ke ama-content. Yabona nje mina kule channel ngideliver indaba njengoba zinjalo. Ngikulethela lokho kusuke kuyikhona. Ebese ngiclickbaita ngendlela engiclickbaita ngayo ukuze ungene ubuka ivideo.
futhi angenza sure ukuthi ongathi kuyiphutha angufaki, noma engazi ukuthi nami ngi-understand kahle angufaki ngesizathu sokuthi angifuni ukuphendula into engayazi ngelanga, kodwa ngifaka lokho ekuyikhona ngisuke ngi-understanda nengifuna ukuthi kwenzeke ngale ndlela engifuna ukwenza ngayo. Isikeshu sangasenza nanoma ngabe nini, sangaplana nomuntu ukuthi nenze kanje such as a content. Uzokhumbula ukuthi ey'nsukwini ey'dlule kuke kwane-issue la khona singazi ukuthi uMavundla noMashudula baya-acta yini noma bayathandana. Kwanemibuzo eminingi futhi eqhamukayo ukuthi hayi bo Guluva, la bantu baya-acta noma bayathandana. Bekufuneka uphendule thina futhi nalapho, njengoba bekuyithina si-uploada ingxenye yamavidiyo abo noma sichaze ukuthi hayi bo ngeke uze ukhole sekwenze ku-1 no-2 no-3. As much as kunjalo ngani zakwethu, ngicela nazi ukuthi yonke into eyenzeka social media is a sketch. Njengoba nawe unokubuka uzalo, unokubuka umvango, unokubuka in. Akuzona izinto ezisuke zenzeka in reality leziya, but zikunikeza isithombe sokuthi empilweni kunezinto ezenzeka kanje. Then wena bese uyarelate ekuthenini uyakwazi lokho noma awukwazi. Ngiphendula into efana naleyo ke ngani zakwethu namhlanje ukuthi into eyenzakala ku social media, wena phila ngendlela ophila ngayo, ungaphiliswa social media noma ungakholwa kakhulu izinto ezenzakala ku social media, ngoba wonke umuntu okufakela ividiyo ku social media it because naye uphusha i-content yakhe ukuthi ngelinye ilanga imenzele imali noma lento ayenzayo imenzele imali. Bakhona abantu abadeliva ulwazi ngendlela ekuyiyona, bakhona futhi abantu abakudayisela ini bathi imagination, abakudayisela isithombe saleyo nto ukuthi okay if ingenzeka kanje, uyabo. Sekunamavidiyo amaningi noma kunama-channel amaningi ekuvela ukuthi abantu bakhona baya-acta noma abantu bayathengwa. That is not a case yokuthi abantu bayathengwa noma kunjani, kodwa into eyicase ukuthi wena usuke uthathe leyo nto uyikholwe ebese ube ngazi ukuthi baqamba amanga kuwena. Basuke bengaqamba amanga, you can write a script nawe uzenzele amavidiyo ebese uyapost, abantu bazokukholwa njengoba bekwazi ukuthi abantu beyobuka uzalo. Kunamhlanje kunabantu abangazi ukuthi kuzalo kusuke ku-actwa. Kunamhlanje kunabantu abakholwa ukuthi unkunzi mayexabene nomunye wabadlali bozalo kusuke exatshene ngempela. That is a creativity ekufanele kwenziwe ngayo. So kukuwena ukuthi leya nto uyayikholwa noma awuyikholwa, kodwa ungathi influencwe abafana beNyoni TV bafethu, uyabo. Ungathi influencwe yilokho, bona babekhuza noma babebonisa ngesihlava kuyisona sehlile, noma bekubhekisa ubuwrong balento mangathiwa wena usuyithathile, uyabo. Ngoba phela leya nto ayizange iziveze iside wrong lokuthwala, kodwa akuvezela imvuzo ukuthi mangabe usuthwele noma kukhona into oyithathile ezokulekelela, uhamba ubhekane nalokhu, kulindele ukuthi uzothi uma ngabe uthwala ubhekane nalokhu. Endabeni kaMkhwanazi noBhaka bafethu, angifuni uphumela obala njengamanje ngithi ngikholwa bani, kodwa nginesiqiniseko sokuthi nawe uma uyibuka leya nto, akhona amavidiyo la ngezansi, checka nje la ngezansi emavidiyweni nami noma ungene nje kwi-channel, ungene kuma-videos uzobona nawe uyibhekele. Ngokwami la bantu bayazana bafethu, njengamanje badlala isikeshi sokuthi kufanele nobani ayibuze ukuthi ubani uMkhwanazi ubani uBhaka, uyabo. Njengamanje khona abantu abasayida noMkhwanazi, khona abantu abasayida noBhaka, ukuthi uBhaka uqinisile, uMkhwanazi uqinisile. Kodwa mina uBhaka sengithanda ukumkholwa uma ngabe ekhuluma into, ngoba izinto ey'ningi unokwaphatha ama-proof, uyabo. As much as singazi bafethu, yabona-ke ngifuna ukuqinisekisa ukuthi lento lena iyiqiniso kangakanani, noma noBhaka nawe usaqhuba ikeshi angazi. Ake ngizwe kuwena umlaleli wami lapha ekhaya kwi-comment section ukuthi wena ngampela kuthini ukuphawula kwakho mayelana nalolu daba. Mina nawe sizohlangana kwi-comment section silidingide futhi. Manje ufuna ngiphinde ngibuye futhi ngevidiyo, ngizobuya sizohlakaza la sidideka khona, ngoba njengamanje sisenkingeni yokuthi sididekile and asazi kwenzakalani. As much as singazi kwenzakalani, but kufanele ukwazi yonke into eyenzakala ku social media it's a sketch ngelinye igama. So kungakudidi ukuthi makuthiwa isketch ebese uyitshela ukuthi wena kuthiwa kulona iqiniso. Such a content kufana nokuthi umuntu mengathi abenze content, vele as much as ngingenile ku social media ngizophusha i-content ngani zakwethu, yabo. So ngiyacela nje bafethu singadidiseki noma ningadidiseki kulezi zinto ezenzakalayo
if ungena ku-social media, ngena nje kahle uzenzele okwenzayo, ungangeni ngenxa yokuthi kukhona into ozoyifuna noma ongase usizakale kuyona. Thatha lokho okusebenzelayo njengaseBhayibhelini, ongakusebenzeli futhi ushiye phansi, uqhubeke nokuzokusebenzela. Ngithemba ukuthi sizwene bafowethu, futhi imibuzo ekanje angisayilindele ekuthenini sengaphinde iqhamuke futhi ukuthi ngempela kanti ubani oneqiniso. Ngoba uGwajo i-VN yakhe ngizoyidlala ngasekugcineni ekhuluma noBhaka, or uma ngayidlalanga kule video nisho ukuthi angiyidlali, ngizonifakela ivideo ngiyidlala futhi ivideo ilento le i-VN yakuGwajo ekhuluma noBhaka ephumela ngokusobala ukuthi abantu sibadidile vele lesi sketch. Lokho kuchaza ngokusobala ukuthi leyo nto i-creative. Kanye-ke into engifuna ukuthi mhlampe ngikwenzele i-clue ngayo ukuze ubone ukuthi everything up here efonini yakho noma esukudayisela yona ku-YouTube isuke i-creative. Kunezinto ezenzeka emergency engadingi camera noma usuke ubona kahle ukuthi la bengeke ngikwazi ukuthi ngithathe i-camera, uyabo? Bese kuba nezinto ezenzeka nje ngoba zi-creative. So as much as kunjalo, wena eyodwa ufuna uyi-understand ile ukuthi okay mina ngi-understand ukuthi qonda lapho ukuthi u-understanda lokho wena. Futhi uma ngabe ungaku-understand, zama ukuthola indlela noma uthole okunye ozoku-understand, yabo? Mina nawe mntana sekhaya ahlangane e-comment section ngizovula lakho mayelana nalolu daba. Obekulethela zona zinjalo noma bekulethela lo mhlaziyo njengoba unjalo uyena uMathinto wacebisa intombi zomqamela amehla akhe abanye baqamela umratha ubuwazi. Futhi ngiphuza uthukela uma ngisekhaya kanti ngiphuza amanzi awakuphi onje wala eGoli. Ngiphuza ompompi la eGoli mangela eGoli. So ngani zakwethu, ya ikanjalo indaba, ahlangana lapha kwe-comment section ngizovula lakho mayelana nalolu daba. Ngiyazi ukuthi baningi kakhulu abantu abakholelwa kumina, ngaba nibangaka ngaba nibhekile 40,000 njengamanje, njengoba kufanele nami nginidilivele kuyikhona mangabe nibuzile. Ngani zakwethu, nginithanda ukubhubha, ngicela ukuthi ningifollowe kuzo zonke inkundla zokuxhumana, nizosesha Guluva TV noma niseshe Guluva TV News, niseshe Thuthukani Mathinto acebisa, uzothola mina kuwo wonke lawo mahandle. Ungifollow wenze sure ukuthi uhlelo updated ukuthi kwenzakalani. Mina ngiyabonga ithuba, angidede inkundla, sihlangane kwivideo elandelayo. Danko.